uNkulunkulu akathule ngoba ethule, kodwa uthule ngoba uyakwethemba. Futhi uNkulunkulu kuyeke ngamabomu ukuthi ungene kulesi simo odlula kusona manje. uNkulunkulu uyakwazi ukulungisa inkinga ngenye inkinga. Ngiyakubingelela kuyisonto ekuseni, sawubona. Ziyeke izimo ibukise ngawe, bayeke bahlekise ngawe, kodwa uThixo namhlanje ekuseni uyakwazi ukulungisa inkinga ngenye inkinga. Ngiyazi akululanga selokhu unyaka uqalile akukho okuhlanganayo. Ngiyacela ukuthi ulande lelo themba ungabe usalilahla. Isikhathi esikusona manje siyadinga ungabe usalilahla ithemba. Leyo kuyibulala ungabe usacabanga siyakudinga wena. Bangalahla ithemba ngawe ngoba izinto zingalungi kodwa uNkulunkulu uyakudinga wena. Athobhala kahle sikuzwile ukukhala kwabalahlekile siyabathandazela. Abafuna imisebenzi siyabathandazela. Emabhizinisi nabo angahambi kahle siyabathandazela. Emakhaya Thixo siyabathandazela. Bonke uNkulunkulu abalahlekelwe yithemba ngicela ubagcwalise ngamandla amasha. Uthenge kuvume ukuthi unyawo lethu lushelele bagcwalise. Asinayo omunye uNkulunkulu esingakhala kuyena ngaphandle kwakho, ungavumi nathi. Umkhuleko wami wanamhlanje uNkulunkulu bonke abalahlekelwe yithemba bagcwaliswe. Bonke labo uSathane ayitshela ukuthi uqedile ngabo. Mabagcwaliswe ekuseni.